Kusho ukuthi akekho komakhelwane obonele sisiga salombani wezulu oshayela lapha ekhaya. Nakho kungaveli namveli ivelayo ukuzobona. Kodwa-ke kufanele leliya bekuyizulu lokuyivalela endlini, lokhu bekuzwakala nje ukuthi alihambi lodwa. Obesangasho ukuthi ngelenkanyamba bamvumele futhi nabanye. Ngakho-ke ukuphuma kuleyo nhlobo yezulu bekuzobe kuwukuzosa. Ayithandi lezi insimbi igama lengoma kwatotisa. Asiphinde-ke futhi sithi kukhona abanye sibake bawulalela lo msebenzi ngaphambilini. Ngingajabula kakhulu ukuthi singalokhu sikuveza lokho la. Kwenza ukuthi i-trip yethu ne-journey yethu nabantu abawuqalayo lo msebenzi ibe yimbi. Yayibona into engichaza. So ngiyafisa ukuthi mawuthi kanti kushuthi uswake wawulalela noma ungangaphawuli, yes, noma kuphawule ngendlela ekhombisa ukuthi wawufisa sengathi ngabe kwenzeka kanje, because wenza duma umsebenzi. Yabona into engichaza yilo. Khona ezinye izinto nje engazi kahle ukuthi ngeke ukwazi ukusinikeza i-answer yazo unless kuwukuthi lo msebenzi uswake kanjani wawulalela. Yabona into engichaza. Ngithanda ukubhubha ke le rata kudu. So re tla thoma mo secaong sa bokae kana sa 19 sa lesome le 9 konjobani ngelo khoza ka Sesotho ka sa tsebe se sa qala. Isicawu seshumi nesishagalolunye sincwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Ukhabazela. Bebesabambene kanjalo ngesikhathi uNele eqaphela owesifazane obekhwishizele zungeza imoto yakhe ngaphandle eyivuvuzela ngokuthi lokusesigujini wena wabona umuntu eyichela ngenyongo umizobi kwekhaya. Asukume ngokusheshsha umebona ukuthi udingeni lo okwakhuzwayo obematasa eyaluze ekhuluma yedwa. Nizophuza ukungazi nini. Ngiyabona nikhohliwe ngiyibhinqa nje isiwozawuza sekhanda elingenalutho lasemakhaya. Namuhla ke ngifuna ukunifundisela abezayo. Akhipha okuthile ephaketheni lejazi athe uNele sabhekisisa ukuthi yini okakhuzwayo wayokhela uthi likaMentshiso waliphonsa emotweni maqede lasabalala ilangabi lapha ekhaleni lemoto pho inkulu yini inqomondo uqobo lwayo. Angakholwa uNele athalaze ephikelele emotweni yakhe esehalazela. Ngaleso sikhathi uDingeni usejikele ngemuva kwayo uphonsa olunye futhi uthi esinqeni kuyo okuthe umila ngabe lisuka ngemuva lihlangana nelisuka ngaphambili kwezakala ukuqhuma okukhulu okwahambisana nokuphakama kwemoto yabuya yazothi wolokohlo ihlala ngamasondo khona phambi kwabo. Dingeni Ukhabazela owayetabuzela emva kaNele owayesethwele izandla ekhanda nemoto kahulumeni ezotholakala ishile ngeintatha emzini yabantu esigamekweni sokubanga kwendoda. Kakhuzwayo yini kwenze njani ma? Kubuza Ukhabazela ebeka izandla eqolo ephelelwa ngamandla. Kwenze njani? Ubuza ngoba ungasiphakama? Ngiyabuza ngithi ubuza ngoba ungasi. Eshe sondela kuye athi econtsisela Ukhabazela ngobe kuphakathi kusisigubhu hayi manine yeke. Dingeni kubabaza Ukhabazela owayetabuzela emva kaNele owayesethwele izandla ekhanda ngemoto kahulumeni ezotholakala ishile ngeintatha emizini yabantu esigamekweni sokubanga kwendoda. Kakhuzwayo yini kwenze njani ma? Kubuza Ukhabazela ebeka izandla eqolo ephelelwa ngamandla. Kwenze njani? Ubuza ngoba ungasiphakama? Ngiyabuza ngithi ubuza ngoba ungazi. Eshe sondela kuye athi econtsisela Ukhabazela ngobe kuphakathi esigujini kucaca ukuthi sekukuncane yize noma kwenele ukuthi kusangawenza umonakalo. UNele weza ukunuka kukaParafini Ukhabazela engutshena ezigqokile wavuka indlobane ethi ubamba uDingeni wahlehle ekhipha lona lelo bhokisi lezimanga nothi lwakhona.
ubese lokhele nje uDingeni ethi uyalijikijela ngesikhathi ezwisandle sambamba samkamfula kabuhlungu lapha esiswini ngesikhathi esinye simephuca lona loluthi ngiyekeni ngibulale injengenele sayilutho umhuqa nje ongakwazi ngisho ukubanga nokubana inhliziyo ikhathaleleyo ngiyekeni uDingeni ezama ukudlubulundela ambamba uMtsomi amcindezele ngesithupha lapho uvalweni aphelele umoya uDingeni ayethe ayaginqike phansi. Kakhuzwane yini lakho lungaka? Ngaleso sikhathi uNilu sebaleke wamabuqamama ethwele izandla ekhanda eciphize engakholwa yilokho akubonayo. uMsomi aphendukele kuKhabazela, mfowethu kwenze njani? Abinde kuKhabazela angazi ukuthi uzoyiqalaphi le ndaba ende kangaka. Bamile manje lapha ngaphandle kwaKhabazela. Kusenjalo uMsomi aqaphela indlu ukuthi seyiyodwa hayibo nendlishile umfana omncane. Kubuza uMsomi ephikelela ngaphakathi egcekeni eshiya uDingeni lo wayesendonde ebhubula eyimboze phansi futhi engasakhombisa ukuthi kukhona inhloso zokuqhubeka nalokho akuqalile. Kusho ukuthi isipoliyane sakhe lesi sesiyehla. Ubuhlangana nomkhisi uhlahlamehlo uMsomi. Boba bela abafana bami abekho nomndaye. Ngehluleke ngancama izolo ngibabheka lapha. uKhabazela ekhomba la belala khona. Sebese lawini laba abafana manje. Aqwebula amehlo uMsomi ebeka izandla eqolo. Cha, lo mdala ngidlule ehleli nalo wami uNjabulo lapha elawini labafana. Okungisuse phansi ilokho ukuthi uthe kimi uvuke phakathi kwamabili izulu seliduma ngendlela ebingabekezeleleki. Nala aqaphele khona ukuthi umfana omncane akekho kanti bebelale bobabili. Uthi uthe umephuthuma exhibeni kunina wafika nakhona kuvalile. Wangqongqoza waze wafikela ukwesaba njengoba egcine esezohoba lapha kumngani wakhe ke nje. Ngivuka ke nje ngithi ngizobheka ukuthi nilale kanjani kuleli izulu elidume kwezwakala nje ukuthi lizokhulunyelwa. Ngiyamangala nje mina uma sekukhona nezimoto ezishaya. Ankeme uKhabazela. Umudingene lapha nozenzele ekwakho pho mfana ube mncane lo mkhemezelo ukuthi ungavimba abantu besigodi salapha kwamachanca njengoba kusa nje bonke bephume ngothi lwabo kuzobheka lo mhlolo ogineke lapha kwaKhabazela. Abanye babo bequmfulo obudla indwani ngoba nje befuna ukuzozibonela ngawabo. Bazungeza imoto besishunqela phansi ngenxa yabecisha mlilo nabo abafike bafuthi into engatheni ohlakeni nje bese luvelela uwohloka emveni kwesikhathi eside lusha ingekho into ebingenziwa uNeli obelokhu ebuqamamana. Kubonakala noDingeni obelokhu ekhale njalo. Kubonakala nje ukuthi useyabona manje ukuthi uthatha izinto ngamawala futhi ukuba kuya ngaye ngabe ujikisa isondo alibuyisele emuva nesikhathi. Wena umnikazi wemoto ngithi kubuza omunye wabasebenzi becisha mlilo esondela kuNeli egodla ibhuku wena wabona iphoyisa lomgwaqo lizobhala emveni kokwephula umthetho othile womgwaqo. Yebo kunjalo bhuti emini. Kuvuma uNeli ngezwi elivevezelayo. Kusenjalo kufika bophiko lwamaphoyisa behamba ngenqomondo zezimoto enamasondo emhlane kwazise le ndawo yihlanze elimahele. Ngemva kwabo bekuwuhunju lwetekisi olukhanya amalamba abomvu kuyo okwehla benyumfomo ebigqize ngokucebezelayo nezandla ezinamaglavu. Kubonakala nje ukuthi abosizo lokuqala. Behle bephethe uhlaka lolu lokuthwala abalimele baye bathi dlengelele uma beqaphela ukuthi akukho umuntu olimele. Emveni kokukhulumisana noKhabazela noMsomi amaphoyisa aqonde ekudingeni obefofobele phansi amdosa ngesankahlu ngenhloso yokumsukumisa.
Icala esikubophela lona elokushisa ngenhloso yokunakalisa impahla kahulumeni. Unelungelo vele lokuyikhethela ummeli othandwa wena, kanti uma amandla ungenawo uhulumeni uzokunikeza ummeli. Lithi liyamphakamisa iphoyisa uDingeni avela yende nje. Kucaca ukuthi akeze ukusebenzisana nalo ekwenzeni lula lo msebenzi wokumphakamisa. Usethule manje, uyabibitheka, amehla agobhoza izinyembezi, uhamboze ngezandla zona lezi abafuna ukuzifakoza Nkosi. Kusizuza kwabo nalo naye osondele ngenhloso yokumbambisa bamsonge izandla beyiphoqelela ngemuva. Nalapho uyakhala, wena owabona umuntu oneyipholiyana, uyadluntula, abantu sebenkemele nje. Abanye abakholwa ngisho ukuthi uye lo makhuzwa ayothula kangaka ebebemazi. Ngicela ngamboni uNeli esondele emaphoyiseni. Ngozaza nemculo. Leli ke libukeka lingusigaxa amabhande wabo. Uyazizwa kahle? Phela umthetho kuzofuneka ukuthi uthathe indawo yawo uma kunje. Lisho lukhombisa laba abatatamisa uDingeni ukuthi mabamfake evenini ngemuva. Kunjalo khona. Umthetho kuzofuneka uthathe indawo yawo. Kodwa umthetho uzothatha indawo yawo uma kuwukuthi mina ngiyalivula icala. Kanti njengoba ngingalivuli nje, kusho ukuthi umthetho uzothatha enye indawo. Kusekuningi okusafuneka kuba kwenzeka ukuthi la ngaphambi kokuthi umthetho uthole leyo ndawo yawo. Kusenengane elahlekile ukuze kube imanje kwaziwa noma ishe nendlu noma ithunjini. Liqwebula amehlo iboy, ingane biyenzeni. Kuxoxiswaneke namaphoyisa elandiswa ngezigigaba nokulandelana kokwenzeka kwazo. Yize noma engaliphimisanga igama uDingeni obesabelethe izandla emhlane, kodwa unikini ikhanda uma umseshi embuza ukuthi uyazi yini ukuthi iphi ingane. Ukwifamatha agcwala ebusweni bukaNeli ngesikhathi uNeli esondela kuye ethi, Dingeni, yisho uma wazi ukuthi uhlanganani ukuze kungaze kuphunywe inqina kudlalwa ngesikhathi. Bebekhona nabakubo kaNhlese nezakhi zonke zilandula, akazange umfana afike. Ibitozi inhliziyo kaKhabazela uma ecabanga amachaphuzi namahlokozi la okungenzeka ukuthi ingane yakhe ipheshulwe izikhukhula zaleya mvula yasebusuku zayiphonsa kuwo. Uzenzela usecwebene inyembezi njengoba engasaqondi ukuthi kanti yini le ngaka. Asondele kuyo uNeli. Khehla, hamba uyobhala. Konke kuzolunga yaso. Ungavumeli ukuphazamise kudinga nomqondo wakho nje uze ungaziphumeleli nevivinyo zakho. Sizomthola uhlanganani, yaso. Embambatha, emhlikihle emahlombe. Uchitheke wonke umphakathi wagcwala iganga kungabesilisa esebeqatha nezinsizwe ezisencane. Kungcono ngoba amaphoyisa asiphathele nezinje ekwazi ukunuka umkhondo. Lokhu kuzowenza ube lula umsebenzi wokuthungatha lo mfana. Kusho uNjomani induna eyayibelethe izandla emhlane esokudla siphethe ucelemba elandela iqulu lamaphisi nale belihamba nezinja zalo. Omama bavele bagugobala khona lapha ngaphandle komuzi namatshalo abo befuna ukulinda umphumela wenqina ngesikhathi abanye bengena ngaphakathi belandela amaphoyisa befuna ukuyohlola ukuthile. Laba besilisa bahlukanise nephakathi babodwa bangena emhosheni, abanye bagudla phezukwawo ngesikhathi abanye bengena kudukathole wehlathi elingaphezu komfula insuze ebisahuba ngenxa yokugcwala. Ububona ngezigodo nezibhucu zezilwane ezemukayo ukuthi udlindwane. Ibinkulu lemvula. Eqinisweni nje imvula enjengalena selokhu yagcina ngodomoyi kule ndawo. Umkhizo phakathi kwawo lamadoda agudla udukathole wehlathi. Ingqondo yakhe sengazuthi ayithathi kahle njengoba esebuya aqalaze nasezihlahleni phezulu nje. Abuya cikica amehlo uma kukhona kusola ehlokozeni phakathi. Aphendle ngocelemba wakhe ezama ukusondela ayafika akhathalele khona uma ethola ukuthi akunjengoba bebecabanga. Kukhona into ethi makadazuluka akhale kakhulu uma ekhumbula iphupha aliphuphe emathuneni ebusuku. Sisacace bha isithombe somfanyana wakhe obelokhu ekhale njalo ephakamisa isandla ngelokufuna ukutakuza.
Usekathuke seyikhuze ebheka ukuthi abantu abamboni yini njengoba elokhu elinganisa ukumtakula nje. Hayi bayeke basebasha baqhubeke lapha. Kusho uNjomane ehlala phansi ehefuzela nakho selilide naleli banga sebelambile. Kabazela. Yini? Kwenze njani? Olwani lakho longaka. Uke wayishunqisa yona impepho selokhu ubuyile kuye. Ubengakaphendula uMkhize ngesikhathi inja kaNjomane ibuyile ngesihembe elibomvu ngokumawaluwalu okuthe uMukhabazela elibona waqwebula amehlo esukuma nala behleli khona. Kusenjalo kuzwakala umsomi ememeza ngale kwehlokozi ecela ukuba abahlobo bakhe ke bezombonisa. Baphuthume khona uNjomane noKhabazela. Hayi isithunywa saphezulu. Khumbula uMabhekana. Hey mfana wami. Lale kahle boy. Hey. Khumbula uMabhekana. Isithunywa ke manje. Yambamba isithunywa sithi hayi, ngamsaqhubeka wafunda. Ngithi ngiyaqhubeka isithunywa. Hawu babe usuqedile. Hey love sorry wena izinqedile. Hawu awungacabangeli. Sorry izinqedile.